not enough. I need a second one too. Yes. Nazo ngithi mina mfowethu akukuningi engizokusho sasa sizowina kodwa konke kulele kwi-mentality yabadlali bethu fanele be-understand uhlobo lwe-game esizobhekana nawo fanele be-understand futhi ama-opponents esizobhekana nawo yazini konke engiyinothise kakhulu ngaleya team leya team leyani yayifuna le ndebe ngicabanga ukuthi bafuna ukwenza irecord nabo manje masike sakulibala thina lokho sabuka ama-records abo only safocus kuma-poor records ila siba nenkinga ngoba ngibonile ngesikhathi bedlala abantu ukuthi i-mentality yabo ne-focus yabo they want to die in the field of play for this cup manje konke kulele kubani kulele kubadlali umqeqeshi manje useqedile nathi sikhona siyoba umdlali ka-12 ukunikezela i-support full support but what I'm saying it is all up to players their mentality. You speak about players no coach ukuthi seqedile no coach wa Pyramids uke wakuveza ukuthi as far as preparation is concerned usewabonile ama weaknesses e-Sundowns. So do you think ukuthi owe-Sundowns coach can be outplayed by a coach with Pyramids as far as the preparation is concerned? Ngiyabonga Sandawana muhle umbuzo wakho. Ngithemba i-experience yomqeqeshi wethu. I-experience yomqeqeshi wethu uyivezile njengoba kade sidlala ne-Al Ahly. Uyabona ukuba i-Al Ahly wethu isidlile thina sangakwazi ukufika kwi-final. Bekade ngizokhala. Why? Ngoba i-Al Ahly yakhombisa ukuthi iyasaba. Sidominate kakhulu la e-Africa. Amaqembu amaningi ayasaba. Bayazi ukuthi mangabe beya kwi-Sundowns bawubhekana nani. Umqeqeshi wale team njengoba ekhuluma kanje usifake inyoko but into engifuna ukuyiveza ile ukuthi first 15 minutes bangenzi lutho kungekho abasabisa ngakho owokuqala first half ngeke bekwazi ukuthi besilimaze first 15 minutes second half ngoba into efanele uyasandawana abantu abakhuluma kanjalo nabantu abasuke prepare ngalelo hlobo isikhathi esiningi beza nge-game plan yabo but thina what we need to do is to focus kwi-game plan yethu kodwa senze sure ukuthi we do not concede that kungasinikeza inkinga lokho uma singayithola siconcede unnecessary goals but engikushoyo ukuthi umqeqeshi wethu i-experience yakhe ngiyayithemba he is very humble guy and uyakholelwa kubadlali bakhe uyakholelwa kubalandeli be-Sundowns uyayithanda futhi le team so I believe ukuthi abadlali bethu are going to die in the field of play tomorrow. Without a doubt everybody knows ukuthi kusasa kwenzakalani. It's the final of the CAF Champions League but the issue is ama-Sundawana amaningi are not happy ngokuthi njengoba kudlala ifinal kusasa there are games that are playing with PSL yethu. As we speak right now, we are moving from Durban to Pretoria. Kodwa la Moses Mabhida kuzoba kune game kusasa ye-Orlando Pirates namaZulu at the very same time at 3 o'clock. So what would be your comment on that? Asithathe ngethuba sibonke. Sicela ukuhlonishwa. Siyakudeserve ukuhlonishwa sama-Sundawana. Sure. Kulesigaba sesikusona samelanga nje iPSL sesimele iSouth Africa iyonke iphelele. Siyacela nje okhoza necabinet yakhe abasihloniphe. Siyakudinga nje ukurespectwa kakhulu siyiSundawana. La sikhona nje asifikanga nje la. Ngeenyawo kusetshenziwe Madawana siyacela ke wonke aMadawana angathi angashayela kahle endleleni afike nje ePretoria ephephile. So uthini ke njoba siya kule game what are we going to do? Siya defender siya ensure ukuthi asikori ekhaya noma nathi siyakora senza sure ukuthi sikora amagoli going to the first leg. Asihanga kodlala lapha na siyobanweba laba bantu sobabhonya sowashaya amagoli awu3 ngabaze bathole lutho. Sizoqeda ekhaya. So besiyale nje sesoqedela nje sesogcina usiko kahle kahle siyaqeda kusasa ePitoli sebezobe sebeqala be-slow distance sesibili baqala kusasa kusasa nje makuphela igame kubeqala nje bethunga bedesign izintathu sibleso kwathiwa uma wina ama-league kathathu uthola istar ukhoza necabinet yakho waziyo sibleso star ukhoza necabinet yakho waziyo
thina samasandawana sokwenza nje ukudla kuphela sesimele i-country lana akudlalwa lana sawuvele kule kade kanti bofawuthi igame iyasuka kuyimanje asakwazi kulinda samadawana Abesgaba thina sange sahlala asale thina sahlala endleleni thina siya imandate i1 bapha abanye imandate i1 ithini imandate ithini second star emva kwaloko sithi Club World Cup ama levels asehlukene ke manje siqale ku level bani ye Premier League abayikho ku level lethu siwine basadlala badlala kusasa abasadlala kudlalelwana kanti makusadlala thina sesiphakamisile sengiveza nje ama levels sesiya kephi manje eAfrica siyobanikeza siyophakamisa emva ilevel ke ethini ke manje yokuthi iAfrica manje ayisabelongi kuthina sesiya kephi ke manje America emalevels tako Sandawana ima ungabaleki isikhathi ungabaleki lalela ngithi mina izolo kade sibhekile kuvezwa i-trophy entsha sha umacekeceke so last week kade sibona omunye umacekeceke kade uqhukulwa iSundowns kungenzeka yini ukuthi le season isizini yomacekeceke kuma Sundawana yonke lezinto ezenzekayo izinto ezintsha futhi le ndebe efikile le khefentsha yeSundowns sayithatha nje qedile maSundowns mina ngiqedile nje asidedela abanye but abantu abaningi sizwile even na last week bebengekho happy bethi ihabli babli le winwe iSundowns so your view kule trophy entsha uyibone kanjani eCAF wait mfethu le asiqale kuyihabli mfethu ihabli yethu ibiza boma 20 million sure the nice trophies o 7-8 million exactly mina will take ihabli bab ka 20 million exactly le entsha afana kithi hayi number 1 inzima kakhulu le CAF and abantu bakhumbule siphethe uDon Cardoso sure akuyo asidlali nje philosophy lalela between the lines siyabaqana bavula ispace siyabaqana kusasa nje 2-0 mina bafethu 2-0 ayikhulumisi engingakusho nje ngifisela wonke amasadawane iTheku lonke emasadawane iKZN yonke ayahambayo ePitoli ehambe kahle ephephe engozini nisidiniwe siyePitoli iDurban branch namhlanje izoqopha umlando ikhipha ama taxi awu4 nemoto ezincane nje eziningi engingazazi nokuthi ngingayibala ngithini yabo kuzokwenzeka umlando kuzoqopheka umlando kusasa ePitoli kuyoqopheka umlando njengamanje singamasadawane sidiniwe singampela siganunwa avuma ingoma sikhona singama ladies eSetapeni siyolanda istar sesibini obvious sizohlala siyahlehla lethi kuhlala esinye la yes so sisi what is your score prediction kusasa njengoba siyobhekana ne-Pyramids wena ubona ukuthi iSundowns iyokwenza njani iSundowns ibhuti wami izodlula kwi-first half sizogqiba nomdlalo in first 45 minutes 3 goals first half second half sidlala ibhola lethu sishaya nje ama short passes uyayazi iSundowns ushaya nepiano sizobafundisa ibhola abafana base-Egypt Skazi uthi usisi u3-0 first half umdlali wobusi uphelile ayikhulumisi uyambona yini uRibeiro ejabulisa amaSundawana kusasa yebo kuzobe kunjalo impela ngiyambona uRibeiro in 45 minutes my brother endiyicinga ukuthi ucoach akamfaka umshishi makamfake kwi-first half then enza umsebenzi awuqeda umshishi denamba wahlala abukela abafana okay last one for you siyazwa kuthiwa kudlala ifinal kusasa ngo3 but siyazwa ngandlebe ukuthi khona eminye imidlalo yobidlalwa league and ukuthi amaSundawana amaningi akekho happy ngalokho ukuthi imidlalo yeChampions League uyadlala kodwa khona eminye imidlalo edlalwayo ye-league khona la South Africa Orlando Pirates is playing la eThekwini amaZulu Chiefs nayo iyadlala so ukuthini okwena ukuphawula ngaleso simo sikanjalo because sike sibone phesheya ko-Champions League kuma yonke into makuthiwa kuyadlala iChampions League asikho happy futhi ngaleyo nto ngoba uma bekudlala enye team engayona iSundowns ibuzoma umdlalo udlale leyo team
kodwa manje ngoba kudlala iSundowns eminye imidlalo iyaqhubeka idlala ngesikhathi endlala ngase iSundowns asikho happy ngaleyo nto bekufanele ngabe wonke ama team support iSundowns ngoba adlala neteam yaphesheya. But the thing is kuthiwa phela iSundowns iyodlalela yona, it's not a national team. Kodwa le iChampions League ayifanelanga basiyithatha kanjalo. The way PSL etreata ngayo iSundowns, it's unfair. And asiyifuni lonto leyo, but we can't change anything my brother. Siyithatha as it is injalo. I-agenda abayiphushayo siyayazi, siyayibona. The reason abadala benza yonke lento yingoba iSundowns ifika izophazamisa their favorite teams. We can't run away from the fact that ibhola lase South Africa li around ama team ase Soweto. Thina siSundowns sizimele silwela into yethu and sizohlala simile my brother. Angeke siye ndawo, angeke sinyakaze futhi. Sikamasandawana simile nje. Simile. Yeba senze nithi. Yabonga.